Welcome to my fans on TV. It's the Nedbank Cup, TS Galaxy 1, Durban City 2. I'm joined by SJ. Yes, Thibo kunjani? Nandi Rutmani. Angimnandi mfethu. Angimnandi kahle kakhulu. Kubhlungu. It hurts. Kubhlungu mnganami. Yabona the way ngilazi ngakhona ibhola mnganami. Yeah. But wena nje mawungibhekile akukutshela ukuthi ngike ngalikhaba kahle kahle. Awubheke nje ungajaha. Ubheke nje. Wozani members. Ukuthi ngike ngalikhaba nje kahle kahle. Awubheke kahle ukuthi ngike ngalikhaba. Ngibona ngathi bungalazi. Angikho lapho Sithibo. Sithibo. Member Sithibo. Sithibo. Ngiyalincanya idisk mnganami. Too much. Ngiyalazi. And ngiyala understand. So this thing lenzekala la ku TS Galaxy mnganami ibuhlungu kakhulu. Very painful. Awungitshele nje ukuthi coach uhambiselweni. Angitshele ama games awawinile ku Nedbank Cup. Waye bangavele bamnika le game lena wayicoacha. Okay, masiduze final lava. Because manje mawuthi yabheka lento esidlala yayikho mnganami. Yabona the next game. Yeah. Ngisho Tapiri ubashaya number 9. Yeah. Dewu ngakhona. Yeah. Tapiri ubashaya number 9. Ayikho lesidlala mnganami. I even tell folks ukuthi folks. Yabona la sizodliwa mnganami. Masidliwa kanje iDurban City okokuqala. Sidlale nayo eMbombela. First game, Fethe Premiership. Yashaya 2-0. Second game, Durban City. Yashaya 2-0. Yeah. Charlesworth. Yeah. Final, ishaya ngakho 2-1. Yes. So yini into ezwenzakala? Ama game eselena ku Betway Premiership manje. Siyakumarumo Gallants, a team that is desperate for points. Yeah. Sakuchipa United, a team that's desperate for 3 points. Yeah. Sakumamelodi Sundowns, a team that for 3 points. So awungitshele wena. Masidliwa iMarumo Gallants, kula ma points now. Masidliwa iChipa United, kula ma points now. Yeah. Masidliwa Sundowns, kula ma points now. Masidliwa iMarumo Gallants, masidliwa iMarumo Gallants neChipa United. Kuzowenzakalani? Which means iChipa yakhuphuka yaphezulu. iMarumo Gallants yakhuphuka yaphezulu. Kuzowenzakalani? Kuzobanzima. And into engiyibonayo manje, I don't think mina usuka I don't think usukas. I don't think uBernard Park uyacoacha la. Akacoach lo mchitha. Akacoach lo mchitha. There is instruction ayitholayo ngani. From uchairman. There is instruction ayitholayo. Because in fact angeke uthathe uzindonga umshayisi right back. Uthathe unjani umshayisi right back. Ndoda. Mina yabona le game nje lento eyenzakala ngiyizwa at all. Iplay ngilibona ukuthi ngathi sisadlala position yalo. Ulithwenyo uMahlambi. The rest nje na find nje. So ukuthi utsheli uphaka. Bamtshela ukuthi hayi mfethu keep uzibani ufaka uzibani. Hayi mfethu faka uzibani. So bamtshela kuzowenzakalani. And enye into mfethu engifuna ukuyisho Sithibo. Yeah. Congratulations to Kruger United from Mpumalanga. Yeah. Kruger United ingenile ku Betway Premiership. Sizobona ama team ayi2 eMbombela. Into ekumele siyazi thina ama supporters eMpumalanga manje kumele support ama team asekhaya. Yeah. The next game siyakhona kaNyamazane supporter iKrug. Sure. TS Galaxy uchubeka naye. Yeah. Kodwa le nduku lesibekwe ezandla lezi. Awume bafumana. Uyaqala ungena la. Awume man. Hayi ngizokushanga le nduku. Yabona le nduku lezi. Ngiyayo eBloemfontein. Yeah. Abazomani bangibophe mngani wami. Yeah. Ayikukhona ozoyithola la. Yeah. Abazomani bangibophe. Yeah. Asinayo coach wani manje ngoba sina coach. Mina into engizoyenza mngani wami. Abazomani bangibophe. Lento esidlala ayikho Sithibo. Ne? Ayikho. Ayikho. So Angithi nizowena. Ukwela Ngihlathini. Ehlathina ngeke siye kuhamba iOrbit which means udlala ama playoffs and masingaka kuma playoffs there is Hungry Lion. Watch out the team lena mngani. Hungry Lion. Into engizokutshela yona Hungry Lion.
izoya mangaka ama playoffs Hungry Lion iyangena ayikho i-team ezokhompyutha ne-Hungry Lion mawungabheka ama games eshaya i-Hungry Lion is too much amagoli abawashayile uyangithola so into ekumele siyenze ukuthi support i-team nje ngokubhola siyalithanda ayikho into esingayenza ayikho into esingayenza but namhlanje Man of the match. Bekuyimi-man of the match bekuyimi Nobody from TS. bekuyimi man of the match ungababali labo bekuyimi-man of the match yabona ngisuka kuphi esithibo I'm original from Nkomazi eMasibekele ngokuhlala ngisekahlehonge zonke izizwe so lento le kumele ikutshele ukuthi why ngisupport TS Galaxy uyazi ukuthi ngisupport ayiphi team ngisupport ayiphi team Swallows. Swallows. Moroka Swallows why ngisupport TS Galaxy Ngoba uphuma impuma. number 1 but nabo nje uchairman into akumele ayenze nje akayimisele Ngiyathola nje. sifuna ama team Siyabonga. sharp Thank you Rudman.